Ngiyanibingelela Zulu omnyama ondlela zimhlophe. Nibingelelwa ikhehla lakwaMkhwanazi. Namhlanje ngisentabeni la ngiphande khona amakhubalo. Sike sakhuluma ngokudlula emaqondana nokuthandaza, ukuthi ukuthandaza kuyaqashula izinto. Namhlanje ngizothi ake sikhulume-ke ngetopic ekhuluma ngokuthi imimoya yokugula injani futhi nanokuthi itholakala kanjani. Yahlukene-ke imimoya yokugula ndlu yakwethu. Ehlukene kakhulu. Khona abalozi, khona izizwe, khona abagula ngokuthandaza kanjalo. Kuya ngokuthi usebenza ngamuphi umoya. Asiqale-ke ngomoya wokuhlola ngezinto ezifana notikoloshe kanje. Uma uhlola ngotikoloshe ngizothi angazi ukuthi usuke ucabangeni. Khona kodwa khona uhlole ngabe ubhule ngotikoloshe bokuthi ubhula ngotikoloshe ukwazi ukusebenza ngawo. Utikoloshe kawuqede kulunga. Nawe mnikazi wawo uyakukhwela. Ngoba phela ama-boys akhwela kwasani olunembobo. Uyakukhwela, uyayikhwela ingane zakho, uyabakhwela abazali bakho, so usuke ufuya into engayazi uyifuyeleni ekhaya. Bese kuba khona abahlola ngomoya wezinja. Njengoba nami ngihamba nayo la inja ehlala ingipheleza lakho konke engikwenzayo. Mayike ngibona ngihamba nje vele ikleyuli ikhali lokuhamba nami angazi sizwana ini kangaka. Uma uhlola ngomoya wezinja kusuke kusetshenziswa umoya wenja ngoba inja isilwane esineselibukhali sikwazi ukubona izinto ezifihlakele. Inja iyakwazi ukubona into ewumoya mayuza besikwazi ukubona ukuthi isipoki lesiya, ingelosi leya kanjalo. So bakhona basebenzisa umoya wezinja ukuhlola. Bese bakhona-ke abaye bethwebule umuntu emathuneni bamfake igujini zabalozi kusetshenziswe ngalabo bantu abakanjalo. So ukuhlola ngalowo moya kanjalo kunomphumela ongemuhleke nokho wokuthi ube nawo le moya usebenze ngakho, kodwa ngokuhamba kwesikhathi kuba sengathi ikhanjana lakho alisathathi kahle, ugcina usungathi uphanjanelwa yikhanda. Ebese kuba khona-ke ukuhlola kokomngoma ukuthi wena uyisangoma, waye ephehlweni wathwasa waphuma kube ukuthi uhlola ngamathambo noma ubhula ngekhanda. Abanye begcine benyukele kubona-ke abalozi sebewumangotho bani. Ngeke chaze kakhulu ngokuya ephehlweni ukuthi kuyinto enjani. Ebese kuba khona-ke ukuhlola kwayezinye izizwe engakwazi njengokuhlola kwabelungu nokuhlola kwamandiya. Angeke ngazi-ke lapho ukuthi kuba kanjani ngoba ngisiyena umlungu futhi angisiyilona indiya. Kodwa ngisazoke ngikubheke ngikuthole ukuthi bakwenza kanjani. Ebese siya la ekuhloleni komuntu ohlola ngokuthandaza. Ukuhlola ngokuthandaza bakwethu akuyona into eyehlela noma bakhona abahamba beyokuthwasela ukuba umthandazi. So kunezinto zakhona eziqondene nokuba umthandazi esingabala imicako, impepho, yibomvu, amakhandlela nezinto ezikanjalo engeke ngijule ngazo. Bese kuba khona abantu okubehlelayo ukuthi bakwazi ukubona iy'nkinga zabantu ngokuba bathandazi. Lapho usuke uyothandaza entabeni. Uma uthandaza entabeni bese uphinda futhi uyothandaza emfuleni ungene emanzini. Uma uzothandaza emfuleni uyubhekise-ke ey'thunyweni ezisuke zikhona kuleyo ntaba ukuthi zikulekelele zikusize ukwazi ukuhlola. So yileyo moya engiyaziyo yokuhlola esingagcina sibekene kuyona ukuthi cha ikanjalo. Ngibonge Zulu omnyama. Yiyo le ntaba engike ngibheke kona amakhubalo. Ungayibona wena engathi ayinalutho. Iziqukethe impela. Yizo nje lezo zibonayo. Seyintabeni impela eqeleni. Uyabona nje impela hayi hleli kweseyinkawu la.